bawusaba. Siyaphila. Usacela ukubonga imbiza. Imbiza le empilo. Mathatha kanye. Mathatha kanye. Yeah. Ngawuthenga ngalela sonto sikhathi khona ubaba uMabalengo. Okay. Ngangithengela ubaba yakuma ngafika ngamthengela intambo sethi cela ngipha imbiza cause anginayo imali baba uyagula unenyanga sekwazi ukuhamba. Yeah. Ngamthengela imbiza eshawe stroke ebusweni no 2 months la emsebenzini. Okay. Umuntu eshawe stroke bafothu nimlethe kimi. Umuntu onesifo sokuwa nimlethe kimi. Umuntu oneyikweleti ahamba ayikhokhe. Awukho umuntu oyikweleti. Awukho umuntu oyikweleti. Ongcono zama ibhizinisi. Umuntu oyikweleti awukho musala udlala abantu benitshela ngemali esheshayo. Engazikho igubhe ilanda imali ubona imali sisendlini. Asikho isigubhu esivela ulanda ubona imali. Isigubhu mangunika nasa sinevale ngumbane naso. Esekuthi into engiyenzayo into engiyenza ikhulu ephezulu. Hayi ukuthi uzobona imali musana ukudlala inyanga iqamba amanga. Khona imali evele ingene endlini nje abantu bedlala ngani beniqambela amanga. Ahlaza amanga hayi nabomvu hlaza athe cwe. Qhubeka ntombi. Ngamthengela imbiza userathi manje siyakwazi ukuhamba usevukile phansi into esisela majaqaba nenkwashu. Mletheni ukuphi? Usemzinyathe noma. Mletheni phela semuraphe la aphela amajaqaba. Okay. Ngikwazi ukunika lo muthi wokurapha kufuneke nize la nginenzele mina. Ngimenze mina la. Ngikwazi ukunika kodwa mlethe uzosinda uJehova nkosisi. Hamba ufune lapha ukuthi abathelela imbiza encane ekababa kuyona yakho encane nje bayifake ebhakeni bayifake esigujini esincane uhamba ufike umphuzisi uJehova mbusisi sanibona baba. Yebo baba. Ninjani? Siyaphila mkhulu ngani. Obani obaba ababekhona uba befika la ekhala ngokuthi bamdubulela umfana wakhe sebefuna ukudubula yena. Owayekhona ngicela phambi sesana. Ongekho khona lo langa. Yebo baba. Onanga wayekhona uyedwa. Wayekhona babefika ekhala ngokuthi bamdubulela ingane yakhe wayingcwaba manje sebefuna yena ngamnika intelezi ezithu wensizwe uMabandla ahlangene uzizwe zonke intelezi yami igama layo uMabandla ahlangene izizwe zonke uboza lapho uyithole ezitha uboza uyithole uyokuvuma ngalelo la uthi Dlamini ngiyavuma. Yebo baba. Dlamini ngifuna ukuphakamisa ukubonga nothando lakho nalo. Amen. Ngalelanga ngifike la unginika intambo. Wanginika intambo wabese wanginika lentelezi. So lento ngifike ngazisebenzisa ngabese ngihamba ngaye ekhaya. Yeah. Mangifike ekhaya ngazisebenzisa lo malanga lawo owawuthenga ngokusebenzisa. Yeah. Emveni kwaloko emsukwini nje ngizisebenzisa. Bazofika ebusuku bafike bagena ngemva edradini bafula nje isikhala bangena ngiyabezwa ngavuka ngalayita ngaphuma bangiphuma bafike babaleka. Yeah, abantu ababezomhlasela. Yeah. Ihlale ke amalanganyana angithi sebeyaziwa akudlulanga nsuku ezingaphi bajikelana bodwa bamshaya omnye wabo bambulala baphile bamchisa. Abantu abalwa nawe mawusebenzisa lentelezi yami bajikelana bodwa hayi ukuthi badlalisane bayabulalana ngoba lentelezi njengoba ngithi mina uzizwe zonke uMabandla ahlangene angidlali ngithatha indaweni eziningi ezihlukene lento ebese ngithatha injula yakho yikho ngakho mangabe ngikunika lentelezi ngithi faka intele iphikile engalingani eyishiyana bese uqhuma ngayo uyobuya uzothi Dlamini ngiyakuvuma. Yebo baba. Njengawe uthe ngiqhumeke bawudlamene bangifika mina ekhaya ngathatha enye ngabethela ngayo Egcekeni. Yeah. Hayi bawudlamene hayi ngiyakusaluta baba. Yeah. Uyaba amadoda mangaba okay kwaba nomcimbi angithi ngiyazi ukuthi vele bafele bakhuluma ngami. Aha. Uyabona nje ngivele ngibe namandla futhi ngibe nolaka ngiye kubo straight ngafike ngathi madoda sengizile senikhulume kakhulu manje sengenilingene ngiright for mina niqhubeke nalento enifuna ukuyenza manje mangasihlangana la ngimbheka kanje umuntu ngimbheka kubeka yiwana lahla intasini indlela shekhe indlela shayani izandla uNkulunkulu akubusise baba shayani izandla bazala ake ngithole silisa
ungathini baba ngalezi zinto kubantu ungathi bayithathe noma cha Dlamini abaqhubeke mfowethu impilo ikhona la